plus 2026 Zuzu yakho nje isisele ingamashumi amabili nambili ngaphambi kokuba bumbanele eshumi nambili hora 22 minutes before 12 o'clock. Angikwazi ukuthi ukulalele ukuphi kodwa sikubongayo namhlanje sibonga ukuvuka ekseni. Kuphi na kuphi la kufinya khona le-channel ehamba phambili indaba zakaBhoqo. Siyakubingelela, siyakwamukela. Mengabe umusha siyacela wenza ubulungiso kule channel, uciphize u-subscribe button, uciphize ne-bell khona uzobona kwamavidiyo namakliphi esiwafakayo kule channel. Sikhuluma udaba lokuthi-ke nakanjani-ke loyo engumsakazi weCause FM uSibu Buthelezi owazakhela uhlelo kwindumiso, nakanjani-ke usebuyile emsakazweni, ubuye emsakazweni wakhe uzwakale kokuqala ngqa namhlanje. Igama lomsakazo iCrown Radio Pro. Ungakwazi ukuthi-ke omlalele njalo ngamasonto emsakazweni wakhe online radio nakwi-radio box, futhi ungakwazi nakanjani ukuthi-ke omlalele uSibu Buthelezi-ke ubuyile nakanjani-ke uthi it's time to sing with Sibu Buthelezi, igama lohlelo nakanjani njalo nje ngamasonto. Kanti le-radio yakhe izosakaza Monday to Friday 24 hours. Baningi nabasakazi esazophinde sibazo kuwo lo msakazo wakhe uSibu Buthelezi. Abantu abaningi-ke bayamthanda, bamkhonzile, kudala bemlambele, kudala beyibuza ukuthi le nsizwa engabe izobuya nini emsakazweni. Isibuyile-ke nakanjani emsakazweni, idinga i-support yakho nedatha lakho nefoni yakho ne-laptop yakho nakanjani khona uzokwazi ukuthi-ke umlalele. Zizweleke nakanjani-ke le clip-ke esesayihlanganisa namhlanje-ke sikuzwisa ngempela nje ukuthi-ke ibuyile insizwa nephimbo layo impela nje kusayilo. Yebo, yilona hela-ke Sibu Buthelezi. It's time to sing with Sibu Buthelezi on Crown Radio Pro. Plus 2026 Zuzu yakho nje isisele ingamashumi amabili nambili ngaphambi kokuba bumbanele eshumi nambili hora 22 minutes before 12 o'clock. Angikwazi ukuthi ukulalele ukuphi kodwa sikubongayo namhlanje sibonga ukuvuka ekseni.